Sebeniphethe ngamanzi amnyama ukhalela abantu abamehlosi phethe ngamanzi amnyama ukhalela abantu abamehlosi sebeniphethe ngamanzi amnyama ukhalela abantu abamehlosi phethe ngamanzi amnyama ukhalela abantu abamehlosi ngamanzi amnyama ukhalela abantu abamehlosi ngamanzi amnyama ukhalela abantu Sanibonani, ngithi nginibingelele lo nibingelelayo umfana kaNdaba wakozikode. Nginibingelela nje namhlanje bakwethu ngithi anginonazisa lapha ngoba ngiyabona kulesi sikhathi esikuso njengamanje isikhathi esinzima lapho khona abantu bakithi beduka futhi belahleka ngenxa yethu singabelaphi bendabuko ngokungabi naqiniso. Njoba nginiqophela lesi siqephu njengamanje ngithi angizochaza kabanzi noma angizoveza elinye lengxenye zokusebenza kwalezi zinto enizithanda kakhulu nesezigugu kunini ukwendlula konke lokhu okuthiwa izigubhu noma izithwalo. Ngeke ngisho nje kanjalo. Ngiyazi abakwethu ukuthi le nkulumo lena abanye boza kwethu izobagxoba noma abanye boza kwethu abezukuphatheka kahle. Cha, ayi le nkulumo lena nginandaba nemizwa yamuntu kuphela nje nginendaba nokuthi abantu abangazi bebe nolwazi. Nakho ke ngifuna ukuthi ngiveze kule nkulumo le yethu bakwethu. Ngifuna ukuveza ukuthi lento isebenza kanjani noma ngokwemfihlakalo yakhona. Bakwethu ngiyazi mabenikhandela lezi zinto noma beniphakamisela zona bayaye bethi izinto zenhlanhla noma ziphethe inhlanhla. Bazakha ziphathe inhlanhla ebese benikhangeza leyo nhlanhla nihambe naye ngabuye ekhaya noma uya kuphi kukuwe nogobo lakho lokho ukuthi nithe lento le ihlalaphi. Leyo nto bakwethu ayinanhlanhla. Nguphinde futhi lokho angikusho ngephutha. Azinanhlanhla lezi zinto. Inhlanhla isemntwini nemimoya ephila kuye. Ngithini ngale nkulumo yami ke ngifuna ukunicacisela kahle. Lezi zinto uma zenziwa njoba zenziwa ngendlela ezihlukene eziningi futhi kwakhiwa isimo semoya ethile noma yezilwane ezithile okuthi mangabe yakhiwa lento yakhiwe uma ngabe isiphakanyisiwe yavuswa kuleso simo leso saleyo nto ngendlela yophakanyiswa ngayo ubuso uyithatha wena uhamba uye ekhaya wena usuku uhamba nohlobo oluthile lwemimoya eyakhiwe yavuswa yaphakanyiswa ukuthi izophilela wena noma izophila kuwe. Uthi ke lento uma usuyikhulumisa ake sithi ilandwa umuntu owumelaphi ke sithi landwa yimi ngiyahamba amazwe ngiyahamba ngiyoyilanda lento ngiyabuya nayo uma sengibuyile ngibuya nesilwane esithile lesi silwane lesi umsebenzi waso munye sizokwenza into engizoyisho. Khumbula lento ngiyilandela ukuthi imali ibe ningi. Uma ngiyilandela ukuthi imali ibe ningi lento njengomuntu omelaphi izoletha abantu abaningi abazoletha imali. Nguveze lokho. Lento lena ayilethi inhlanhla. Ilanda inhlanhla ngale kwedlozi lami. Ngokungeyona imvumo yedlozi. Angazi noma ngizwa kahle. Uma kufuneka inhlanhla mina idlozi kuze linginikeze inhlanhla mina nguphethe lo msebenzi liyafika lisho ukuthi lokhu awukakwenzi mfana. Gcina lokhu kuze sikwazi ukwenzela lokhu. Uyabona kunezigaba abangikhulisa ngazo njengomntwana wabo. Uma ngabe bezongikhangeza okuthile bafike bethi cha awuhambe uye emanzini mhlawumbe uyogcina ukuthi ebese uyabuya bese mhlawumbe sekwenzeka into ethile kade beyiphethe. Uyabona imini osebenzela bona bayangithuma ebese ngiyakhangezwa leyo nhlanhla. Ake sithi ke njengomuntu osebenza ngabantu miningi imoya yayifike yakithi yayifika. Ake sithi kufika nje isalukazi esithile kade sahamba sesibonile ukuthi kusekunomntwana la ekhaya osebenzayo. Ebese lesalukazi sifika ngobumnyama baso. Sifike lesalukazi mase sifikile mina sofike singichazela ukuthi angihambe ngiyosigeza ngendlela ethile noma ngisilungise ngendlela esiyosho ngayo. Bese lesalukazi lesibese sikhangeza umsebenzi kimi ebese ngiyaqhubeka ngiyasebenza. Indlela yedlozi ke leyo.
kodwa lezi zinto lezi uma ngabe zizosebenza zona zijikela ngale kwedlozi ziyothwebula inhlanhla ekufanele ngiyinikezwe bese ziyikhangeza mina angani ziwumoya kudingeka umoya othile ukuze uzokwazi ukuthi uxhumane nedlozi ngiyangizwa ukuthi ngithini bakwethu kudingeka umoya othile ukuze uxhumane nedlozi lami ukuze uyothwebula le yanhlanhla lento inhlanhla ithatha enhlanhleni yakho vele oyigcinele ngabakini kulesimo lesi siphila kuso sinamaphutha amaningi siyaphinga asinaqiniso asigcina izinto ekufanele sigcine lezo zinto izona ezenza ukuthi nenhlanhla efanele ngabe simukezwa zona igcine seyibambeka ndlela thile lokho kugcina sekwenza sengazi ukuthi sibona ngathi impilo yethu ayiqhubeka kuya phambili noma ayinampumelelo bese mase silanda lezi zinto zingenela ngale kwedlozi ithatha inhlanhla yakho ilethe kuwe ingakho ungama ngathi ngithi mina njengamanje ngithi ake ngilande into ukuthi ngilethe noma imali eningi iyafika lento lena iyabaletha abantu abakade bengavamisile ukufika noma isibale kade singavamisile ukufika ngosuku sengikwazi ukuthi ngivuke nabantu abangaphezulu kwesibalo sika 40 ngosuku labantu baletha imali uma beletha le mali labantu beyiletha ngobuningi bayo ake silidloze emalini ekade lingibekele imali engango 100,000 imali ngiyalinganisa nje imali ebekufanele ngiyithinte ngezandla zami ezinye inhlanhla izizovela ngabantu sikhuluma ngemali yamaphepha ebekufanele ngiyithinte ngoba idlozi ukusebenza kwalo ngingangayithenga imoto okufika isiguli sifike singiphi imonto engasisiza senginemonto ngaleyo ndlela yedlozi kodwa ngalento ngoba ngifuna imali izobaletha bonke labantu lapha uma ibaletha labantu laba belethe ngisho imali ebeyond le ekade ngiyikalelwe yidlozi lami ukuthi lizonginikeza yona noma yithongo lami ukuthi lizongikhanyisela yona bese ngiyayithola ngezandla zami sekuyenzeka ke mina isesiphelile leso sikhathi leso salento engiyiphethe noma salento engiyithathile isilandile inhlanhla yami leka 100,000 ebekade ngiyibekelwe yidlozi yayilanda ngesikhathi sika 3 months isikime ezandleni ngiyayiphoqa futhi manje ngithi hayibo wemadoda mangaba amadoda lawo ngithi akusetshenzwe phela kwase kuthuleka manje anihambe niyolanda imali lento ngoba imina owayilandayo isijikela ngale isingene enhlanhleni zabakwethu engani bayinsila yakithi isingene enhlanhleni zabakwethu uthola mhlambe sekuqala kuphambana izinto zabantu ozalwa nabo abanawe nodadewenu seziyaphambana izinto zabo mhlambe nenhlanhla yabo ubonti ayisadonsi kahle sidonsa kanzima wena wazi ukuthi kunento lokukhuluma na ukuthi ayilethi inhlanhla kanti into esiletha kuwe wena usuthwebula inhlanhla yabakwenu ngalento wezana nayo la ekhaya ifika ngobuningi futhi le mali sekufika baqala kabakini sebeyakuthuka bathi manje hayi wena usiphambanisela izinto yini wena ezakhe izinto iphumelele ebese zethu ziyafadalala ziyamoshakala wena uthi angenzi lutho ngoba vele uthi wena wenza lutho kanti awazi ukuthi walanda into esebenza ngandlelani lapho kuthi khona uma ngabe sifikile ngoba phela lento ilandile bakhona nakuleli ikhaya babe kade beyiphatha noma babe kade bayazi ukuthi ivalwa kanjani befike beyicindezela uma sekufanele iwele eindaweni engafanele iwele kuzo uyizwe manje mayisibuya kuwisithi ke wendoda sesisebenze kakhulu manje sesifuna ke manje ukuthi usikhanyisele ke manje sifuna manje ukuthi kube khona into ezosiqhubha manje siyongena ngenkani endaweni ethile ifuna manje kuyongena lapha engasakwazi ukuthi ingene khona ebantini bakini ikutshene ukuthi yenzani mhlambe ithi awulanda inkuleko uyenze indlela thile izokutshela lolo siko kufanele uligcine noma kufanele lo siko kufanele ulenze ukuze ukwazi ukuthi uyenze noma uyotshelwa lo muntu owayilanda kuya athi cha wendoda ke manje awushintshe wenze kanje uzoyibona lento izophila ushintshe nawe wenze ithi uma usuyishintshile mhlambe emva kwesikhathi esithile uqeda kwenza lokho kwendlula umuntu ekhaya loyo muntu sewenzeni ngokungazi kwakho usumthwebulile wamthwebula ngendlela yokuthi usekunguye manje useyongenela usewumkhovu wakho osengenela ngale kwabangasekho bakini ukuthi eyoqhubeka alande lento wena oyifunayo uyabona ukuthi ngalento wena walanda uthi ulanda into encane noma ulanda into yenhlanhla isigcine isithatha konke kwabakwenu